Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity and uNkulunkulu yedwa, not Jesus mkhulu futhi yedwa. So we started the Power Hour, not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss what I think this is how we should worship God, and I think this is how we should be living as Christians. Ekugcineni is to show the world ukuthi in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, that is why sometimes we turn stones and it's be uncomfortable. At the end of the day, you see us having tea together. So would you do this with extra power? And then maybe take it and that's it. Son! Sifika ni nekubangela intombi nomfundi. Nakho ke sekwenzekile. Nakho ke sekwenzekile process wini. Volunteer awenza sure ukuthi awaqhatha befundisi. No. Owenza la community la. Yenza umfundi. Abangentombi. Abangentombi. Talentombi. Noma abantu mazifika kanjani. Awumela mfundisi lapho ke asike singene kuyona. Bathinte I-topic. Umuntu mebeziwe uthi umuntu it's God. Ngeke nizwe lento umuntu isathi ne God first. Yeah. Asizeke. Second, ibandla noma family. God first and second it's family. Then ministry is thathu. Awusomsenza ku 3. Oh, ngisho ukuthi number 3. Futhi akuye no God first, my calling and ministry, and then my family sithini. I know mina ngazi mina ngicathi ngisupporta uKhumalo, God, family and ministry. Amakholo esemva kamlako nengane. Because now uma amakholo engasezi emva kwami ingakho ngizomthethisa uma umfundisi. Mina ngicabanga kanje. Ngingamvile ukuyisho phambi kwabazali ngoba futhi ngingaspendi isikhathi naye ngoba kukhona abantu abaze ngempela abaze ba divorce ngokuba ubhizi umsebenzi. Bafuneka imali umsebenzi kaNkulunkulu uqala ngoba ngakho no minister bafuna imali zokufanele Qala ngomngaka. Ngicabanga kanje Sipho. Okay. Cabanga ukuthi uNkulunkulu number 1. Kodwa kwesinye isikhathi phela ngiyaqala ngeministry mephuthu. Mephuthuma ezo understanda ubhebe ukuthi hayi iwave yakhe. Iwave ya baby manje ke ne mic yasasontweni ngine conference. Ngine mic yasasontweni manje ngiyayidinga kuza wena ukudla ekhaya. Ukudla ekhaya uthatha imali. Bese umama besingabange sesimcategorize ukuthi umama kokuphi. Umama akanazi icathulo. Akanayo ifrontal. Mina ngathengela umama icathulo. Ifrontal iqala before. No angazi noma lento isidingo noma Isidingo kuyena yabona we are being insensitive. Ifrontal bayawathanda ama-frontal lapha emakhaya bazokutshela. Okay. Uma isidingo kuyena afuna imic ebandleni kodwa. Ibandla lethu. Kodwa kusizana ukuthi ibandla lethu ngene. Usizana ngempela ukuthi ibandla. Cha ngisaplant ibandla akabi nayo imali. Akabi nayo imali ngiyaplant ebandleni asikho isikhwama sebandla. Anginali monitor. Umonitwe kumama akanazi icathulo. Okay. Seba. Uthi Seba. Ngiyabuza kubuzela umlaleli ekhaya. Na bagida ke bashaya ithomoyi. Mama kodwa icathulo anazo. Angicabanga Into seyolungisele edukwini. Yiphutha. Wenze njani kodwa? Siyoqinisa edukwini yabo. Nokadla. Seba, mina I think i-protocol file ime kanje. Wena uqala ngecathulo. Okay, ngiqala ngecathulo Zikamama. Kanti kanje. One, umuntu noma man of God ibizelwe uNkulunkulu, ibizelwe kuye, file kwazi ukuyinakekela i7. Yona inakekele. Bese ibizelwa kunkosikazi wayo. No, before ifamily unkosikazi wayo. uNkulunkulu was ready to kill Moses. Exabene nonkosikazi wakhe. Yes. Was ready. uMoses engayidlala irole yokuba ubaba emndenini. Abafana baMose basokwa unkosikazi uZipora. And lithi Bible
uNkulunkulu was ready to kill. Unkosikazi kaMose wathatha ijwa wadonsijwa walisika waseliphosa enyaweni kaMose. Yabo. So I think it's God, yourself, your wife, your family. Your family. Your family. No. Your family. Yeah. And then your ministry or your gift. You are called to take care of your ministry. Before besenzoba ibandla. Ngoba lento yeministry injengenkomishini esoso. In a case ke kune contract between umfundisi nebandla, employee and an employer relationship. Now, what do you say? Islavery naleyo. Usho ukuthi no naleyo the contract is. Wena uzosiqhatha nesonto. Nino asikhuluma ngamasonto. Cha sikhuluma in general ukuthi now ngine contract nebandla ke manje and ibandla lithi simbizile umfundisi la ukuthi silindele ukuthi asingcwabele enzeleni nanani wena uthi angize bazabane ukongcwaba ubheki uyagula angithi umfundisi uyagula sothi awukwazi ukuya so ushuthi ingena phike manje into kamama umfundisi between le contract yakho nebandla yabona ukuthi ibandla ukuthi i-contract yebandla does not cater for mama umfundisi slavery lapho fanele ngempela yamabandla ibuka ukuthi uma ubiza umfundisi uqhabe ngenyanga sobuza uJesu wasayina i-contract but ngelinye ilanga namhlanje siba musubuya sobuza ngelinye ilanga hayi namhlanje okay ke but sibuyele la thenene uma ke sengisa okay asesithi nanso sengisayinile ke contract iyamfaka noma unkosikazi wami file imfake kwi-contract kanje ngani ngilalela kanje angithi kusebenzisa iyaka-Department of Labour in terms emsebenzini kwi-contract onayo emsebenzini you are entitled for leave angithi family responsibility so i-contract balance ibe stipulated yabo file iveze ukuthi nginayo right yokucela leave uma unkosikazi wami hayi abadingi reason ukuthi yani nginayo right yokuthi angeke ngikwazi ngithathe leave uma ngithathe sick leave ungayi kongcwaba ngingayi kuyongcwaba yabo kudelegate omunye umuntu ozwami ngcwaba ngoba unkosikazi wami uyagula noma ingane yami iyagula angeke ngikwazi ukuba isibusiso ebandleni kodwa kwi-family yami ngingabi isibusiso kwi-family yami yabo and I think sizothinile manje lento eze-admins asasontweni nazo ze-slavery lezinto zasebandleni nawo ngoba ushuthi makunjalo ke phela makunjalo ngashobani kuyislavery ke nokuthi umfundisi abe ne-contract ebhadala 10,000 kodwa imali inganingi fanele ababophe sengisho nje kwenye indawo ngisho kwenye indawo yebona nje ngisho ngoba islavery naloo nto ngoba phela uma ukuthi kufanele ngithathe leave for ngicabanga ukuthi ningi ngoba ngoba sesiyenzile sayifaka in general this is this discussion has nothing to do with a particular denomination this is in general no but to be precise maningi ama denominations analento esishoyo so mhlawumbe singazi sibe sifuna ukuba specific maningi where kune calling process sibuka into yeslavery thina ukuthi i-admin process yokubiza umfundisi nokulanda umfundisi anaye asibuka ukuthi ayikho ayinayo element yebo ngoba asingabuke ekukhonzeni kuphela kwi-service sibuke ne-governance yebandla as a whole okay mina siba nayi i-understanding yami ngicabanga ukuthi ama-processes okubiza umfundisi abalezi file abekhona or contracts file bebekhona lawo ama-processes asiza ukuthi ibandla lingafi uma sekufa labade bekhona because kune constitution kune policy esuka ikhona indlela okurana ngayo lento esisho ikhona kumabandleni amaningi I think ama-independent but asivumelane ukuthi kodwa ke lama contracts njengoba isho sibalukhulu anayo ingcindezi ngoba futhi abantu usithawe ezwini lengosi yabo it's an administration alikho icala ekwenzeni i-admin anayo ingcindezi kodwa masesithatha ungene kuyona asenzeni ngendlela ngoba ngeke ungijaje nge-same contract ukuthi ngidluleke kongcwaba ikhona angizoba ngithi bias manje ukuthi angihlulekile ngoba ngithi ne-contract of employment sengiyakususpenda performance ukuthi sekufika i-report yiki from i-structure lisebenza naso mhlawumbe kufanele sike awuyanga kongcwaba ikhona futhi kungenasizathu hayi bese siyakujaja administratively because une-contract futhi ngisho ungayi-labor court uzofuna ilakhe icala ukuthi uhluleke ukuphefoma ama-duties akho kodwa ngicabanga ukuthi-ke i-slavery siba nanakhe uma i-employer
isihluleka na uperform ama duties zakhe in in terms of honoration and definitely ngabe ze contract uthola ukuthi kodwa manje ithubi soNkulunkulu ngala mawuhlulekile uperform ama duties akho you are charged according to a contract when the organization or people or iqeqeba labantu abakusayinisa icontract selihluleka ukuperform ngaba mazi nje usuthola ngani sesibhedlela sikahulumeni ngoba awunayo i-medical aid awusakwazi namanje ukusebenzisa same contract yabona ukuthi nale ukuthi nayo islavery one of the okay siba lento engizoyisho izo apply in some of my denominations kwamanye uma inga-apply kwi-denomination okuyona it's fine yabo. So in a case la khona umfundisi nama elders akhe ne governing board yakhe ufile ngazathi ucindezelekile. I think that's the time la khona. Okay, firstly kufanele kwakheke i-environment ye-family and brotherhood amongst i-leadership yabo. Uma khona izinto engekho happy ngazo izinto uma umfundisi angekho ngazo engizwela ukuthi angikwazi ukubalansisa between umshado wami ne-ministry. Uma kukhona futhi nento engekho happy ngazo asike sithi u-elder wami asithi u-elder fine ngikwazi ukukhuluma kwena ngithi siba indlela kwenzeka ngayo last month I'm not happy angikho right and u-elder usiba akwazi ukungikhulumela ebandleni akwazi incane imali esinikele yabo it's lo indlela okwenzeka ngayo ukho right. For example uthatha umfundisi asebenze ngalendlela in such a way that a sacrifice the family yakhe in the name of the minister yabo. So ama elders they are there to advise and see nomfundisi. So i-fault laphi ngabe emsebenzini omningi noma ekuthenini umfundisi akaqeqeshekile ukuthi udila kanjani nomsebenzi omningi mina ngisola aze athole ukuthi ifamily yakhe siya compromise ngenxa yokusebenza. Ngisoblame abantu ngoba I think there is also a lack in training kubefundisi. And kune blackmail slavery ukuthi akhanti shathi ufonelwa ngo12 umzalwane efanele uvuke ngoba umzalwane uphethwe ikhanda fanele uhambe umbeke izandla uphethwe ikhanda abanye they call abefundisi they call abefundisi into sizikhona kanti ngo2 uyafika uzomcimezisa umuntu ngabo 12 kuthiwa sekubiza umndeni ukuthi kuthiwa siphuthume esibhedlela umndeni ukuthi ngeke sihamba yasaba nabo automatically abasacabanga ukuthi nawe bakufonela ukuthi hayi wona ukhona indoda engahamba la emotweni ofuna isinye isicebo sathi baba cela ukhulekele ingane nayi iqineka siya drive imoto yahamba la kusekuyafonela le ndoda engahamba nayo sefona isicebo esinemali lapho sonke nesifaka imali sithi hey mthojo la ingane iqineka la siyaxoxa njalo thina mithi ingene ikhona xa umxolela kancane akube sisicebo hallo sisho isicebo hayi baba nayi ingane iqineka la kanje bese athi ngicela kancane ngicela celebrate yahamba njalo imoto hayi ngicisheke uBenjamin Dube lokhalayo hayi kameni lika Jesu moya okukhwehlela wewe moya dimondo okukhwehlela asho angazi idimondo lenikhohlelisa lo asho in the name of Jesus la yasho amen afanele ngiyabuza ke mina ngoba ngiyayibuzela kwenze njani manje wacishe right wathi hayi lo mntwana uyakhwehlela ubafoni bathe kalo ngempela mfethu ngempela futhi apostolic order ngempela sefanele bayicishwe ngiyamtshela ukuthi manje wayicishe rate yami ngoba ngiyakufuna wenza wangifaka. I think sebakhulu kumnandi ngoba sibuke from a side la befundisi beimpose islavery ebandleni kodwa manje sesikhuluma futhi nabona bayangena kwislavery ngenxa yezinto ezenziwa abazalwane yabo. So now futhi kune relationship efanele maintain nawo yacindezelwana la ngoba manje uyampress uyayibona lento le ukuthi ngempela abanye usisi uyafona ebusuku akekho right cela futhi azokhuleka yabo. So umfundisi ahamba amshiye mama umfundisi emuva umfundisi ukhulela abantu usisi phela mhlawumbe uyagula kakhulu uyayibona. So nasefanele abafundisi abaqeqesheke ke manje okay bese yemthandazela bese ambeke izandla phela sesasile ebusuku usalile yabona lokho basakanje islavery leyo nto umfundisi ipressure leyo nto that's oppression. So
so ke iyaqeqeshwa ukuthi umfundisi kunendlela uma ufunda ngeBhayibheli school ukuthi ke interpret abanye babefundisi bengazange baze baye eBhayibheli school awuyi la ngithatha unkosikazi noma uma ubona kunesidingo ngithatha unkosikazi kodwa ngikhuluma mina ngemkhuba eyenzakalayo egcina kusasa siyibone seyimphumela izinto ezivele ephepheni kwaqala ngomkhulu kwasesuku kune pressure ukufanele i-pressure kumfundisi ezokwenza ukuthi umfundisi athole seke simene angafanele ngabe sekusona ngoba nabazana bayazi nithi ngale nto ezilenziwa umuntu ofaka kakhulu imali esontweni agcine senze umfundisi akamfana wakhe. Okay, Siba ihambisana nentathu ikuze eqaleni. I think fanele kufundiswe umsebenzi weBible College abefundisi nabazalwane fanele bafundiswe ukuthi i-relationship yomfundisi nomzalwane injani. Akufanele kube khona ocindezela omunye, yonke into efanele yenziwe out of love. Lo suke efaka imali eningi esontweni bese egcina secontrol umfundisi sekuyi-capture le yabo usuke sembambe ngobho. Kodwa aqale lapho wayethi ukuthi uthana afike nje efaka imali bese yacontrol. Umfundisi omebona ukuthi lapha ya kunoju mesame elevate amnikeze izikhundla amnikeze control azakhethe ukulahlekelwa amanye amakholwa asuka kude nawo ngenxa yoba sekufike lo nemali yabo. So nami nginaso nje example omunye kwelinye ibandla engilazi yabo engake ngaliphatha kudala ufika unemali usefuna ukucontrola yonke into worship team maasha yonke into and unebelieve ukuthi ishumi zakhe zinkulu kunawo wonke umuntu la, so as a result sekufanele kuziwe ngathi yabona. So abhubhe lesiliva la so usuthi usuyamxosha ke lapha yabona. So imali yahamba kodwa imali mashakura yahamba yabona. So ke nawo sidila kanjani nawe uyabona bafundisa icabangeni uyabona okweshumi kwakhe nje mhlawumbe 7.5 i-tithing yakhe ngenyanga ukhokhela ingane esikoleni ngenyanga bese aqede lapho futhi worship team enze sure ukuthi ine uniform futhi iholile yabona enze sure ukuthi abe inzima. So uyabona ukuthi kahle kahle as now appreciator ungam-assessanga ukuthi ubesekhulile yini kuleyo level nathi abefundisi siyayibuka imali bese sijaja abantu ngokwemali esontweni. enze njani umfundisi isimo singekho sihle? I think abazali fanele batreatwe ngendlela efanayo ebandleni. Onemali ungenamali. There is why la kodwa mfundisi ngoba bengingenwa imeya consulting ukuthi akatreatwe ngendlela efanayo nongeyona imeya. Ngiyayizwa into eshoyo. angithi siyamhlonipha umeya. The fact ukuthi sesiqale samhlonipha shothi samtreat ngendlela efanayo nabanye. Cha angithi umeya Athi uma uthanda ngo-12.5 umeya no imali is not an issue ngenxa imali ayifaka. Ufethu ofaka uparafini uthanda ngo-8 simhlonipha ngoba nawo senze njani umuzi umile wenza kanjani umeya uthanda ngo-8.5 lo munye uphaphela uparafini chief director lo wenza njani umhlalisa le emuva umhlaliselelo ufaka uparafini. abazana batreatwe ngendlela efanayo ngimla abazalana batreatwe ngendlela efanayo ocebile wompofu abatreatwe ngendlela efanayo into ebabuhlungu nabo abazalwana abatreathani ngendlela efanayo nabo esuneze bebona umehleli ngemuva bagijima bayeke umfundisi usefikile ku-chief director noma ubani already sekune-inequality ebandleni. umeya uze la enkonzweni njengomeya noma uze njengomzalwane kodwa unesikhundla emphakathini abatreatwe ngendlela efanayo. unesikhundla emphakathini uze egqoke isigqoko someya namhlanje umzalwane kodwa umeya akahlale phansi njengabonke amanye abazalwane akahlale phansi njengabonke abazalwane uzo-attend uzokhonza uNkulunkulu. Uma simhlalisa phambili because siyamhlonipha ukuthi umeya kodwa esune semhlonipha ke seqala sekuba ne-inequality. Jesus futhi akekho umzali strategic strategic ngeze kusho mhlawumbe lo strategic hayi lo ngizobafundisa besho nje hayi lo strategic Okay faka imali something. cha bakusimo uNkulunkulu akasisiza. uNkulunkulu akasisiza ukuthi sikwazi ukutreat abazali ngendlela efanele. Abazalwane nabo bangasibambi ngobhongana abazalwane bangasibambi ngobhongana. yazi lento eqala kanjani mfundisi Khumalo uma uzwile ukuthi nangu umzalwane evakasha nje bakuthi hayi lo vakashile udokotela noma iCA khona abanqashayo baphume
enza ukuthi ngeke ngihambe ngingamxhawulanga ngoba ngizwile kuthiwa yebo ngoba ufuna uvela ukwenzani umluthele ukuthi akhonze ebandleni lakho. Ithini esizifake kulezi zinto size sithole la sesicontrolwa khona ithina saxasa abantu bakaNkulunkulu ngokwesimo somnotho. Then later on uma sebeqala besicontrola njengemali ngoba benemali then seba amadimoni kodwa ithina sababeka kuma platforms mhlamba babengekho ready spiritually ukabona. Yeah, ayiqiniso. Yeah. I'm happy with your approach esithathile noma direction that we are taking is to look at slavery not just from the side of the church ukuthi ibandla lenzani kubantu but you also look at ukucedezeleka kweyisebenzisa. Ukhona leke yenzekalayo uthola ukuthi nje vele decide ubiza uNkulunkulu uthola ubiza uNkulunkulu kodwa kuyona futhi le calling khona amadoda nje asithandeni somlilo mhlawumbe awu12 nje uyibona namandla nje ahlalayo nje ngomqobela decide ukuthi wena uzophila kanjani uzoholani namhlanje hamba nje kade kumlandi nje ukhonza la eClermont next thing boom ubona amadoda nje awu12 ahlanganile athi wena sekufanele umume manje uhlale shop in le Hey, ngicabanga ukuthi siba mhlawumbe asiqale la konke ngifisa ukisho la that administration process yayifakwe kuthiwa kuvikelwe ibandla lingafi futhi ibandla uma umuntu obeyade spearhead leader esengasebenza yabo mhlawumbe shonile noma esanda kwenye indawo kwase kuthiwa ke most of the churches kuboka ama gift ukuthi mhlawumbe kudingakala igift ethile kwilokishi elithile noma ebandleni elithile so njengoba beshintsha abefundisi beba move ukuthi akiwe le kushintshwa ama gift yabo and I don't want to say it's wrong but I think kusafanele siphinde revisit as amabandla naba asesa kanjani into yama gift ngoba basuke bengakhonzi lapho on daily basis bazobona kanjani leli bandla something lo ngoba once okokuqala wathi abefundisi kwi540 sinaba prophets sinaba apostles nani so abefundisi kusho ukuthi we are saying within abefundisi mhlawumbe uthatha umuntu ongumphostoli so usuyamsusa usumusa kwenye ibandla omunye uthisha mhlawumbe kwenzelwa lokho angithi ke igift baye babona ama results most of the time babona ama results ayenzakala lapho uthi usibani banogood ekufundiseni usibani banogood ekuvukuzeni aqale phansi mase ngiyakhinkle yesonto ke ka 1 million ngayakha esho ukuthi umvaleli phela ngithi ngaka mission house nje ngajwayeleka emphakathini ikhansela lendawo la ngazi nabo bobuholi bendawo la bangazi bangijwayela ngasebenza nabo uNkulunkulu usengenzela umusa now someone is deciding ukuthi ngimove ukuthi wena seyo manje usuyahamba uyohlala ngathi le duze kwaseqala kabusha yabo so manje leyo nto ngicabanga ukuthi amabandla file ayivakashela ayibuke yabo especially njengoba sekhona abafundisi abancane yabo file sibuke emabandleni esikubona ukuthi isasiza leyo nto yabo ngoba there is mama umfundisi involved ingane involved yabo izikole ziyafunda izingane yabo ubhlungu ukusebenza ebandleni isithiwathi ingane zabefundisi yabo so slavery twathi ingane zabefundisi and ingane zabefundisi sometimes ziyayizwela igqilazekile zigcina izonda amabandla noma ama organizations noma ama denominations ngoba bambonile ubaba wabesebenza for 10 years lithe ibandla seli right kwaze kuthi usiyashintshwa uyiswa ngale kamfanele kayigugu umnikazi wakhe uthola ukuthi uyoqala phansi uyosebenza futhi izingane egcine sezilizonda leli bandla yabo kube khona ukuhlupheka la ekhaya kube kubi I think amabandla sekufanele ayibuke lento ngoba kuyenzeka ibandla licontribute kwi-divorce kamfundisi noma umfundisi amba omunye uzothi phela usuku umfundisi engabizikiwe ukuthi abe ne-financial benefits so fanele umfundisi abe flexible ukuthi amove I'm just doing an argument amove uma seqedile la hayi angithi uzothi omunye phela sibizelwa ukuthi suba ne-financial benefits so sibuka kanjani ukuthi la kanti vele ubizweni fanele kuyecatshwe angiyibuza nje ukuthi ayakukho wrong ukuthi umfundisi abe nemali ayikho baphela even nezilengkosi liyacacisa uthi uPetro sina acabe ngemali zamakhono okay ngiyazana noma itactic ayikho wrong nala okay okay ayikho wrong nala lo ngifuna uconfirm ulalele ukuthi okay uthi akukho akulona icala ukuhamba ngeLamborghini umfundisi ngemali I'm not sure Lamborghini
not sure ngilapho. Cha phela mina i-luxury ikhaya ne-dream khaya usho ukuthi wena ngamanye amasithi thina uma umfundisi ngiyafale ngilahlekelwe ukuphila kwami yini. Okay. Ukuthi uma ngifuna drive Mercedes asiqale sibe ngabengiphupha ngikhulu ukuthi ngo-drive Mercedes or drive lapho wangibiza kuNkulunkulu sengifikile ke manje ebandleni eline auditorium eli-afondayo iLamborghini okay asilungisele la ngalesikhathi sinikela silethe imali esontweni i-leadership yebandla imali indlela abayimanage ngayo kunemali yasesontweni kube khona imali eallocatedelwe kumfundisi ukwezinye indawo yonke imali eshawe enyaweni yakumfundisi hey Jesus nokwesha umkonka kungena kwi-account kamfundisi ebandleni bese abazali banikela imali yokurana bazobona phela kaMnguni ukuthi benze njani kodwa imali yasenyaweni leyaselokhu sithini ke sithi imali ayiye kephi. Okay mina we understanding yami ibandla uma kunikelwa njoba imali ifakwe isikhwameni sebandla yobaba control lo mali babe lapha ngathi ngiqala ibandla before yelapho imali yami yiwona amadoda lawo ku-12 standards umlilo. Okay i-leadership yala ekhaya ngithi administration lekubizile yeah in that case yabo ubizwe yona noma ubizwe uNkulunkulu wakubizela kubona la wakubizela kubona labantu yabo uNkulunkulu qala wamisa abantu abazophatha wena no abakuphethe bakulekelela ngithi bakusiza uzokwazi mabekulekelela ukuthi bazozwa ngawe ukuthi ngizothatha 65,000 nginishilo 38,000 noma ibona bazokuthetha baba somnika u21,000 sigcina savela ngithi umfundisi nizovumelana umfundisi uyaxoxa ne-leadership yakho ukuthi bengidinga yabo ukuthi 200,000 okay but omunye uzokwenza argument yokuthi le leadership yayingekho mina ngikhuluma ngezinto esizibona emabandleni ngenkathi ngiqala ngashiya umsebenzi wami ka-Eskom ngathi imali zami ngaqala nebandla so akekho owayengilekelela ngenkathi ngiqala uma selikhulile selinemali la sengithi ngiqala ukucosha yabona so iminyaka seyangishaya isystem seyangikhipha sekuthiwa fanele ube khona i-successor nami ngithathi ngimoshile so akukona nokuhlukumezeka manje ngoba ngibuka ibanga sengilihambile la sengithi ngiyanqampula khona ama-fruits sesiphilile isikhathi sithi la kanjani naleyo isho ngoba si-endapha sibone emabandleni uthole ukuthi umfundisi uSibani useyaxoshwa nani. Okay ngiye ngakhonza ebandleni nginomfundisi ngaba nenhlanhla ukuba kwi-governing board for 7 years. This is attitude ebengikade nginayo nebesikade sinayo thina besikade siseduze kwamfundisi yonke into esiyenza kumfundisi wethu siyenza ngoba sithanda uJesu ubumnandi bukaJesu obusenza senze lento kumfundisi wethu ubumnandi bukaJesu obenza ukuthi sithande umuntu wakhe uJesu ambekile phambi kwethu uma umfundisi wethu khona ashoda ngayo sikhipha imali singakhonona because ngenxa uthando likaJesu futhi nangenxa ukuthi yonke into esiyenza kumkhonzo wakhe siyenza kuJesu yabo so isalary ebikade ihlelwa ngoba sithanda uJesu sithanda umkhonzi kaJesu sithanda uJesu sithanda abantu bakaJesu abathumile ukuze baphile kamnandi babe right incwadi yamaHebheru abangawenzi umsebenzi kaNkulunkulu benokukhonona enhlizweni zabo ukuthi ungamthengela iMercedes kufanele mina emakhaya umuntu ohlele emakhaya acacisele ngoba ziningi izikhathi la sibonile khona kuthiwa ubuka even ama-memes ku-social media umfundisi ahamba ithiwa imoto pastor's car ubona ukuthi pastor's car elde yomzalwane yabo ubona emzalwane ukuthi eyi isibosisa so shuthi ibandla kufanele libe aware ukuthi akulona icala ukuthi umfundisi abusiseka as a drive Mercedes yakulona icala musana ukungiziba uma ngithi imali uma inikelwa esontweni khona i-leadership i-administrator imali esontweni musana ungiziba mangisho lonto ngoba it's poor management ukungayiphathi kahle imali uma isifikile esontweni uyazi indaba enekhumalo kuba ngathi siyakuzwile ekuqaleni sikhulume ngendaba yokuthi umfundisi ubaba father and son wena ukhuluma ngama-son manje angithi le leadership fanele siphinde siyibheke ama-sons lawa kahle angithi wena uthi manje khona i-point la sihamba khona sithi khona kune-leadership evela engathi isinkulu kunomfundisi noma ne-equal status nomfundisi kanti sithe thina ekuqaleni the father and the son
manje mangabe seyisani sekwele kutshela ukuthi ubaba ngiyakwazi ukuthi ayithole lo mali yalahleka cha ayibazalwana baba ma sons nini baba ma leader baba ma leadership nini okay ngoba zonke lezi zinto lezi endaphazi ngoba umfundisi kuze kuxatshwa ngoba umfundisi ukwazi ukuthi ama sons akhe ngapha bathi ngisukume bazi ngishilo nangibuka kabi ngithi lento ukuthi ube nesani na 57 wena unodate uyabona ke khona ke motivation efana islavery ke ngoba islavery esikhulu ke masuthi ufanda la kumasani sibasho ukuthi siyavumelana ukuthi kukhona kufanele okurong between i-sonship approach nale leadership approach ngoba manje ukuze laba bezodlala i-oversight role powerful Sithole kuzoba inkinga ukuyenza beyamasani alo abavele babo umfundisi asithole cha sipho ngoba noma nengathini nina lithi ayifundisi sesiyanqoma thina imali ishayiwe ezandleni sithi sokunika 12,000 ngithi hey mayisani ukhumbule ukuthi ngakulanda kephi yabo ngakulanda ezonweni wena ngakushumayeza ngafundisa ukuthandaza ngafundisa ukuzilukudla nami usuzongi yayibo so ngemali so inkulu inkinga esinayo esontweni ukuthi there is no clear line ukuthi senza kanjani and nje manje kumnandi ngoba asirefer kwi-domination no sikhuluma general ukuthi manje uyabona ukhumalo uyayisho into ye-leadership ngithi ngizwile kodwa iyangilahlekela i-colarate ngamasana nalokuthi ukhumalo uthe masisukuyilambogini sekurong angisho ukuthi wrong thangazi angisho ukuthi wrong yeah ngithangazi akulankinga as long as amasana evuma I really don't ukuthi imali before sifika kulambogini yeah imoto yeah khona umfundisi olambogini sikhuluma ngemoto yeah ngithe imali mayisishayiwe esontweni khona imali allocateelwa idingo zasesontweni by leadership together with the pastor umfundisi ubaba la ebandleni umfundisi ubaba depending ngama policies umfundisi ubaba kuleli committee uchairperson kuleli committee in fact wonke ama committees asebandleni umfundisi une final say kahle kahle azikho imemezelo eziya epulpit umfundisi engazazi ayikho into efanele iyokhuluma kubazalwane now ke umfundisi wona him macro manage now uma uthatha umfundisi if okay indlela omdemonstrate ngayo umfundisi is like we are saying CEO if ngizosebenzisa secular language we CEO of this institution so now or managing director top structure ulapha ku top structure so now uma imemezelo something petty as is memezelo now you taking a strategist usinikeza ukuthi senze izinto ezi operational umenza I technician and whenever you do that the structure is going to crumble. So now why umfundisi fanele adlale irole kuyo yonke into because phela remember lana sikhuluma it could be a big church a mega church and so it's very difficult ukuthi umfundisi uzothatha zonke izinqumo. Okay I wasn't saying ekuthatheni inqumo he's there as overseer fanele azi ukuthi kwenzakalani la esontweni sifike la ngithi ke emalini uma decisions enziwa emalini I think umfundisi should be involved umfundisi uma kuthathwa inqoma kube khona imali ebhekele nezidingo zebandla kube khona imali ebheke kumfundisi yabo it's like ngeke uthathe imali yokupledgela ukuthi kuyakhiwa la esontweni bese utheka umfundisi I think that is wrong yabo imali epledge ibhekise ukuthiwa i-building fund I think it's wrong mayisithathwa isetshenziselwa umfundisi mina bengingafisa ukuthi ibandla if you yami sihlukanise lezi zinto kathathu ukuze kungeke kube khona i-clash kuba nemali yakusupporta wise ebhekelela izidingo zikamfundisi ukuze zebandla kube nemali ebhekelela izidingo zasekhathi kamfundisi bese kube nemali ye-ministry kamfundisi ngoba manje iyashoda lento ngoba utholakala manje umfundisi ufanele perform i-ministry athi somholeli lo mfundisi 25,000 ngenyanga uyondle ekhaya it has nothing to do with ama-programs umfundisi afisa ukuba nayo so mase kuba khona ibandla mhlawumbe likhokhela abaklinayo whatever ama-expenses ebandla umfundisi akabe mina ngokwami bengingabakhulumela ngokuthi abefundisi if kungaba nenye ibudget ye-ministry yamfundisi ithini-ke nayo i-ministry kamfundisi uthi umfundisi okay now ke concerning ibandla nanka ama-program efuna ukwenza la ebandleni idinga ibudget yokwenza lokho nanka ama-program efuna ukwenza emphakathini remember ngithe uma ibandla lingawusiza umphakathi yabo
we are mandated by Christ ukuthi sibuke silokhonsiye society abampofu nani. So now umfundisi ezokwenza ukuthi okay now ngine program yogogo basendaweni ngine program yendandane. Yazi ukuthi uma singafinyela lapha even umphakathi ibandla ungalimukela kangcono compared to indlela esimukeleka ngayo manje ngoba kuzothiwa now ngino Pastor Sithole's ministries ehamba manje ithi ine community outreach nani ngoba ngiyibonile I challenge but yakhona amanye amabandla successful uthathe le ibandla linama outreach nani but akuwona wonke amabandla aba successful abaningi amabandla asane abheke la agade appreciation agade okweshuma uthathe le ibandla nje ligade imali nga ayikho into eliyenzayo for umphakathi akunikeze umfundisi empowerish then umfundisi uzothi mina la ebandleni ngingabefundisa abawu4 abama junior pastors. Do you know ukuthi kunamabandla amakhulu where kunama junior pastors but they are not even getting his stipend but ba expect they are working it's slavery. I gonna uma student pastor sinemonto so automatically to inkosi zokubusisa and umfundisi is not even saying kwi budget yami obislever siphinde slavery ukuthi wena ukhole 75,000 unama assistant pastors asebenza nawe full time anemonto azifana petrol ayo petrol yabiza scam ukuthi kahle scam. So now uthola ukuthi ke awunako lokho kunabanye uthothele nemhlamba omama la noma usister abathandazana nani ofana ubalekele thina ke mhlambe kwe la ngiqhamuka khona ku bayibabizwe eqanqeni ngezisebenzi zenkosi. So umfundi fanele kubuyena oncunsula leyo budget ayinikeza so that kungeke kuze bafethu kodwa ngifuna ukisho la before Zweli. I think if you assess the challenges we have in the church it's because siyathanda thina ebandleni ukuthatha ama systems ala emhlabeni sizowaqala esontweni kodwa futhi bese singawapply fully ngoba sikhuluma iqiniso lento esikhuluma ngayo ayikho FM ikhona enqobeni yamasonto ukuthi there is a board if nje uyamba manje ufunda iking report ama frameworks la ama recommendations i-board should not be operational but kunenqwaba i-board is strategic onke ama framework ama recommendations owalalela athi nje oversight i-board maximum for ihlangane ka4 ibe nama committees nomination committee narration committee uthola ukuthi amabandla amaningi i-board operations iphethwe umfundisi who also signs for ama payments angazi noma uyangana who also preaches as an employee angijabula ukuthi sithatha ama systems of the world sazi wathi dliye esontweni sathi kune board i-board u-CEO udelegate wa i-board bese sizoyiconfuse sithi ubizo uNkulunkulu futhi unezu ngaphezulu kwawo bonke lamadoda wabiza so we take ama systems asemhlabeni yilento adukhuluma ngayo elewon emfundisi wise ukuthi sithathe itheology engasisizi saphusha yona so we are confused we want to be western we want to be futhi corporate in the process kodwa futhi we want to be confined ku spiritual anathi besikhuluma ngeboard sakhuluma amadoda besifazane bona sibafana exactly nokuthi the secular world says try and reach the balance and be in line with our demographics but we still struggle emabandleni ukuthi iboard inabantu abawu12 you struggle to find women so we take systems of lawa khona so apply kodwa vele abazalwane lesinayo lo sickness yokuthi yonke into enziwayo ibona bonke abantu thina siyayichitha mase siyenza ibe isiphosiso yabona la kufuneka khona ibikini ebish thina siyiqhongo basabantwana bakaNkulunkulu kodwa inkanda maseliduma sifake esontweni ungasho ukuthi yabo uthola ukuthi eqhubeni uyabona ukuthi osiyamba usiyakophisela manje ukuthi kuneminyaka engafunakala efaka ibikini useyifaka esontweni because content isibanga yengubo hamba emasontweni omthetho laba bangatshelwa ngedress code ngeke kubeze bekhuluma ukuthi kufakwe iqaphe esontweni labo because they know la kufaka khona isiqephe basigqoke ebish abantwana bakaNkulunkulu bona bafaka odangara ebish mhlazane se-free uyakhokhisela awusadlala abafundisi eminyaka so siyakuthanda ukuthatha into siyinqabe mase siyiletha bese siyayixoxa ngoba ngeke ngibuke lento ukuthi if somebody were to audit amabandla inqwaba banama structures kwesikhathi hlanga nomnceke kaNkulunkulu ekumilisi ithi phela mina uCEO waleli bandla nyanya uhlangana ngela ngathi
I change the board. You can't be CEO and change the board. Yeah. It's a serious audit going in terms of looking for report. out in general. For instance, now sakhuluma le ndaba yama-dress code now njengebandla khona amabandla avathayo nabantu angavathi abefundisa abagqoka iy'ngubo ezithile. Now we've seen it trend ngikonfirma lento ukuthi sithatha izinto siphinde siziphike uthothe ibandla belikade lingakwenzi ukugqoka mhlawumbe umfundisi agqoke into ethile sebeyaqala manje yabo mhlawumbe ama-Pentecostal church bese ngakujwayele kuma-charisma, but now you start seeing begqoka imjiva yakomabandla episcopal. But now uthothe nendlela esigqoka ngayo it's very offensive. Yabona ukuthi si-confuse as ibandla. It's very ngoba manje kubuhlungu kwenza into uthi uyenzela nje ngiyaqoqa ngoba ayisho lutho. Laba abanye remember sisumzimba kaKristu yabona. So sinyathelana ngamabomu ukuthi uthothe manje wena uyoshadisa ngoba uthanda imjiva kanti usugqoka ingubo yasemncwabeni. Yebo. So I think ibandla ngempela kufanele umpriest ufake emshadweni ingubo egqokwa makuyoncwatshwa. Ngabe kuyakhonsathwa ukuthi ngiyathanda mina lezi zingubo asinankinga othanda akazenze kodwa ke vuma uku-educate ukuthi lokhu kugqokame kanjani lokhu kugqokame kanjani just nje ukuze uzame nokuzi-align ungabi ihlaya kulababanye as ongakholwa yena usebona how labefundisi laba bagxeka lo wamfundisi usugqoka ingubo ngendlela engafanele and then kubeke isithunzi sabefundisi phansi. This is power hour. What an interesting discussion bafowethu. Sesiya emaphethelweni nginikeza ithuba to wrap up bafowethu. Nisho emfisa ukusho, but it's been an interesting discussion. I think a lot of topics azalekile kulama discussions. We have to look at these things. I think one of the topics that we must look at is covenants. I think iyacaca ukuthi kune confusion emasontweni nje onke. Kufanele sibuyise ibhuku ukuthi ngempela how to do it. Mhlawumbe futhi we must also have another topic where we look at sizoprotecta kanjani ingcebo zingabhulisheki nabantwana bakaNkulunkulu ukuthi bangabefuliki, because ku-unfair ukubona umfundisi edlala abantu kodwa futhi kubuhlungu ukubona ikhono edlala amakhono edlala abefundisi. I think we must have a discussion so that we can revisit lama challenges esibhekene befundisa abahlukunyezwa befundisa kunjalo abathethiswayo abanjani omama befundisa abathethiswayo singakhona naye ukuthi ngelinga kumele siyi-unpack ngoba cha iyokuhlukumeza. I think indaba yokuthi umfundisi uzothethiswa uma umfundisi phambi kwabazalwane. Because remember besikhuluma nge-gender based violence asikhulumi nge-physical, sikhuluma nange-emotion nama-emotions. So now uhafu uma umfundisi phambi kwabantu i-gender based violence fanele nje aboshwe. No, consider it. Fanele aboshwe nokuthi ngoba manje uyamdiscredita phambi kwabazalwane uyamhumulate yabona. So there is an element of deformation of character ngoba phela manje na i-character yakhe is known as unkosikazi wakho mangifundisa. So manje wena msumhafa ngaleya ndlela kukhona umuntu ombuka njengomholi wakhe khona i-teenager le ntombazane lithi nami ngiyafuna ukuba umfundisi ngelilanga but mase sebone sehafa kanjaya phambi kwabantu it's uncalled for and into efanele sithi no to it as amadoda not as abefundisi manje. Awuthi ngikubuze bathi ukuze ukuba uthini. That is nonsense. Umfundisi osenze leyo nto it's nonsense leyo file aboshwe ngumfundisi. Akakholwa nje akaphenduka axolise unkosikazi wakhe enze public statement axolise kwibandla axolise kubantu besifazane. Futhi ngifuna ukuchallenge in lokho njani in le Facebook page abafana bathini ladies house ayikithi umniphi niphiza nje awuphinde I think Siba now is Sithole abafundisi fanele babe example ekuphatheni kahle abakhosikazi abo. Exactly. Amakhosikazi abo ama-families abo. I think njengabefundisi that thing eyenzakalile sibona lokho itrend ku Facebook, that thing was wrong. Wrong. We're not saying ngeke baze baxabana abantu emshadweni it's a relationship kuba khona lokho but it should not go as public as that. So abefundisi mhlambe ngicela ukusho lokusiba nawe Sithole kubafundisi abasasebasha ababukela le broadcast
Ngicabanga ukuthi njengomfundisi osemusha zifundisa ukunakekela unkosikazi wakho. Mnakekela unkosikazi wakho wenze sure ukuthi uhappy, wenze sure ukuthi right. Ubizo lakho after God and yourself is your wife. And the sure ukuthi right. Ne family yakho ungayisacrifice ifamily yakho ngenxa ye ministry. Ibandla lakho can be your best friend, sometimes can be your worst enemy. So as ukuthi nihlanganise uJesu, ukube khona umncele ezintweni zakwakho nezintweni zebandla. Unkosikazi wakho umtreate kahle ekhaya, umtreate kahle naphambi kwabantu. Umphathe kahle, umpraise, umphathe kahle, ukhulume kahle nangaye. Indlela okhuluma kahle ngakwazi ukuthi uyamakha noma uyambulala ngoba iministry yakho incike ekuphatheni kahle lonkosikazi. In fact lithe iBhayibheli indoda engondli. Yes. Indoda yimbi. Laqhubeka lathi ongaphathi kahle unkosikazi wakhe. Imkhuleko yaleyo ndoda lithi iBhayibheli ayiphendule. Kune prosperity evinjo ukuthi awuphethe kahle umshado wakho yabo. So ngifisa uku-advise laba ababazalwane abanethendency yokuhlukanisa umama umfundisi noma umfundisi. Omama befundisi banencindezi ababhekene nayo. Kakhulu. Ukuthi abazalwane ubaba uyikho konke kodwa umama umfundisi akazi banokuthi omunye ubona engafanelekile kulaba nje bosafafaza abancane laba abasashada kuthi hayi ukhethe bana bengamele akhethe lo. So uthola ukuthi umama umfundisi manje usephila kwincindezi usezolahlekelwa uqobo lwakhe kwiprocess yokuba umama umfundisi azalahlekelwa uqobo lwakhe ngoba uma inceke ivuthe epulpit expectation ithi umama umfundisi naye bese kufanele abingelele kufanele abambe i-level ethile kanti na awuthathi umfundisi la uthatha u-life partner wakho wethu uyavutha mevutha all and good. Yes kodwa uthatha upartner so ibandla elingathi asimuzwe ngoba phela umama umfundisi fanele azwakale njengomama umfundisi uyayibona indoda yakho uthi njani islavery esinye leso abantu besifazane becindezela noma ibandla cindezela abantu besifazane abashade ngabefundisi angangabizwa umama umfundisi there's nothing wrong about that uyazi ukuthi kwibandla lakabamhlophe angazi noma lokhu kuyiqiniso ngangezwe nganye nje indoda endala ingithole ukuthi kuyenzeka kwesikhathi uthothe umama umfundisi noma ekhonza la kodwa naye unebandla lakhe abaminister eshakeni abakhuluma kuyena ezu umuntu uzothi uphoqelekile nomama umfundisi ukukhonza la ezinye zezinto lezi ibandla fanele kubuke uphoqelekile nomama umfundisi ukukhonza la ukuthi nje ukhona nomama doctor akekho umama doctor akekho umama mphoyisa akekho umama CEO. So okay now ke ithini ke uma ngishona ke unkosikazi wami akasathatha ovibandla siyavumelana owayibiziwe hayi mayibiziwe naye ibizela umsebenzini kaNkuluNkulu sibona kukuhle ukuthi aqhubeka lithi ibandla I think kodwa sekunomkhuba ke ukuthi uma ubaba eshonile indoda unkosikazi assumed to take automatically sithini ngaleyo nto ingabe umama umfundisi ubelizwe ngempela yini ngaba sicompromise nequality yomfundisi ngokwenza njalo noma sesibuka ukuthi hayibo ba investile kulomsebenzi kaNkuluNkulu so make sure ubaba umama uthatha over ubizo liyahlolwa nawe Sithole ubizo liyahlolwa umuntu onobizo unezimpawu ezithile so awuyikho into enqaba ukuthi umama umfundisi naye veze izimpawu zobizo athathe over there's nothing wrong with it same thing applies even nengane ingane yakho imuveze izimpawu zobizo zokuthanda uNkulunkulu there's nothing wrong with that yabo kodwa uzwela ngabe trend ngibona ngathi na ayisenzeki le assessment eshow wise it's like nje seku automatic whether unako noma kanako sekuthiwa imeshona umama uyaqhubeka ukuthi umama kanti wayebiziwe yini okunye futhi okubuhlungu uthola ukuthi ke mhlawumbe ubaba useshonile uthola ukuthi ibandla nje alisalindi no 3 months selithi licela omunye umfundisi umama usakhona kade ephila ngesalala lo baba ushonile senze njani ngalezo zinto slavery uma mfundisi fala phuma emission house ayoqala impilo nezingane zakhe kuningi okuyi challenge bahlafana ukulungisa siba baba sikule platform epowerful the platform esikuyona it's so powerful asisho lento amabandla awafunde ukunakekela abefundisi nabefundisi abanakekele abazalwane akungabi khona islavery bazalwane emabandleni izwe liyasihleka sinama issues are serious esibhekene nawo
kodwa ngoba ngaphakathi the house is divided kusaneyinkinga sinazo singakwazi ukuyi-address sinama issues amaningi esibhekene nawo kodwa ngenxa yokuthi lento iphambi kwethu asikwazi ukubhekana nalezo zinto so I think it's high time ukuthi asilungise ngaphakathi sikline ngaphakathi akube right akube khona healthy relationship healthy culture leadership ayibe strong ngaphakathi yonke into everybody should be treated with respect amen yeah this is power hour bafowethu walesho sibonga kakhulu definitely fanele benbuye so unpack ezinye izinto indlela ibandla rana ngayo but I want to thank you for coming anginike ithuba lokuthi uvale isibala funa uqala aqala ujwabu siyabonga kakhulu babukele emakhaya ngicabanga ukuthi nje baseshila sesishilo ukuthi webesikukhona ngombono wethu sizama uunpacka nokurizina around ama issues ebandla siyakholwa kakhulu ukuthi kuningi okusamele ibandla libuke as a whole and we are not trying to be offensive to anybody but to say nazi izinto esihlekwa ngazo as ibandla singazilungisa kanjani ngoba we are so worried about the kingdom of God ibandla represent the kingdom of God on earth so if izinto zingahambi kahle abantu they capitalize balihleke ibandla as if lithabu I think kukhona ne topic esike sayi-address I think naye mfundisi Khumalo cousin lokuthi ukuthi umuntu ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa angisayi ebandleni because of izinto ama experiences abe nawe ebandleni akhethe ukukhonza ku TikTok akhonze online so sikhuluma la topic ngoba sifuna ukuthi ibandla lithi go back to the original position eli-strategize zonke lezi zinto esizenzele zona ezaziqale ezimkhulu emihle kodwa nje manje sezenza pheza ba islavery ebandleni ezeholo yabona siyabonga nababukela emakhaya siyabonga I think njengebandla kufanele sibele kwi-drawing board ezemabandleni asibeleni kuma-structures ethu let's sit down let's talk asakheni ama-conversations anenhloso kisibandla phambili siphinde sikwazi ukulapha nema-communities esikuwona I think sekuyisikhathi manje ukuthi ibandla libe ne-impact asiye ukudlala isonto manje kunama issues amaningi umphakathi esibona sibhekene nawo sine gender based violence drug abuse killing hatred unembeza wala eSouth Africa ulimele abantu bane hatred ngendlela eyisimanga so once aqala salungisa ngaphakathi ebandleni sizokwazi ukuthi sibe usawoti womhlaba siyabonga kakhulu thank you so much for this invite thank you so much bazalwane thank you so much for tuning in this discussion has taken us weeks sibonga kakhulu for tuning in thank you for those comments and suggestions sesiyagoduka 2 hour 760 crew thank you for making a broadcast a success all of our sponsors siyabonga for the never ending support uNkulunkulu anibusise nonke ilale kahle sona ngesonto elizayo shap